Eyo bafethu, it's your boy Stizzy D and the dog. Bafethu siniphathele like presenter edition yabo, so sizotesta ama presenter wethu abazi yabo, abazi plus enye into futhi we've got our new presenter, so yeah, so bafaka yabo abazani ngithola khana bahlangana vandag yabo, so yeah kusazoba mnandi bafethu, kusazoba mnandi. We've got some episode kumele so drop, and don't forget bafethu ne, if you like and subscribe sizonilethela more videos. Yeah, Ayo Fetu, what's up? It's your boy Stizzy D and the dog. Yeah, since last we logo blind dates fade. We are here to test my presenter way to our Dusty Media. So we are out here, Dusty Media Productions, and it's Pete Ubani. Out here, I'm Scroof. Yeah, Lwa. Hey. So awazi ukuthi bazana okwenzakalani, but sobona khona yabo. So yeah, so sizoqala ngokubuzana nje ama question just ukwazana nje ngithola. So things onibambile mic ne. Okay. Yeah, so siqala ngayifeli vele. Oh, konke uthi igama lakho Lwane? Yeah. Okay, Lwa. Kokubuza nje. Umuntu onjani vele feel wena nje? Umuntu onjani? Don't mind my voice, guys. Ngiphethe iflu ne. Umuntu right. I'm calm, cool and collected. Akirati batho. That's my red flag. Awuthanda abantu, awuthanda abafana. Angithanda abantu in general. I can tolerate people. Konke, every breed. I don't like it, but men mostly. I don't like men. Why? Madoda sile, guys. I only like indoda engitshola nayo. Phela, but if angitshola nayo, I don't like you. Okay, so wena nje ungubuzela unendoda? Anginayo. Awufuni indoda? Angifuni, mara nginayo. Okay, uzeleni la? Hebatho ngibatla go bona gore mhlampe ngathola i-types yabona umuntu ongaba i-potential. Yeah, potential bay. Ngiyezwa uthi so kahle la i2 chances ngakuthola ngahlala ngakutholi ne. Yeah. Mara mfana mina ngithanda ivoice yakho yazi. Mama ngula. Noma uthi nje uyagula nje mara nje iyangichaza yazi. Yeah. Okay. Thank you. Nalo uthi awuthanda abantu. Mara mina ngumuntu abantu. Nami ngumuntu abantu honestly, but let me just say my social battery ne ihambi phele. I can't be a crowd in for isikhathi eside. I don't know if I make sense. I can be with people and interact with them ne, mara not for long. Like introvert. Yeah. Like ngesikhathi sokuthi yazini la cut batla kwesu because sengizwile abantu. But I can talk to people, I can socialize with them. May do you think wena njengoba introvert, so like abafana bayakwazi ukudila nale womuntu? Oh, yes. Bazohlula yini? Scroof jam. Angazi ukuthi ngathini yawuzi. Ayimfana yazini. Shithimele uzama. Kumele ngizame mfana, kumele ngisebenze nje kahle ngiyezwa mfana yithi. Okay ke, angitshele ke, what are your red flags outing? Mfana uyisifebe. Mfana ungagezi. Umfana umuntu wonke umuntu. Yeah, nomfana ongena morals. Itware awulimshimani. Have discipline. Don't be for everyone. Yeah. Ngiyakuzwa ke. So far ngisana ama questions so ngabuza. Yeah, so ngabuza size ngakuwe ke.
So one kabalako? School for Like your real name. I get a nickname. Okay, in the city. Lisette. Yeah. Lisette uhlala kuphi? Ngihlala Dobsonville. Dobsonville. Yeah, Okay. I'm familiar with that place. But anyways, yini type yakho? Type yami kahle I would say mina I do go for the looks ne. I can't do tinthola nomuntu omubi yo. I can't Njaya nakhona nje khaya bayahlekana yo. Yo. I relate to that. Hayi khaya bayahlekana shem. Yeah. Nakhona nje ngithanda nje angizithandi ilenda ne. Umuntu nyana nje unenyamanyana kuzwakala. Ngislenda, ngiouthi islenda, skrali. Ngizojola nesinye islenda yabo ukuthi kahle. So what if ngislenda njengoba sochazwe ivoice chomi? Ay namangazi mfana. Ma at least soyazi ukuthi itype yami intenjani yangithola. Okay, so Tingbon, since you mentioned the type ne, what's your ideal girl? Like intombazane oyibonayo ne, ke type ya how, but like yini ama traits why ke ungawathanda mocala ukumbona? I hope that makes sense. Mntana maka clean. Ayibona mo clean. Amfana ufisa ngishaya ngaphakathi. Mo clean kahle mo gcokile ukahle. Awusila abantu okay noma bathi ugcoke mini skirt but awuvezi nje lama cheek bumps hayi uyangithola uwafihle kuvela amathanga yabo intombazana nina Ithwara yangithola ecocekile man noma nje mangathi mama nangu makoti makathi yabo makathi nje ugcoke mini skirt athi uyakubheka abone nje nawo ama cheek bumps uzothini makaleseli ngwanaka wesala nka wena ubona msadi mo or ubona mthotlo jang chelta nje wanthola yeah. Get you. Okay. I don't know. Yeah, I'm not. Okay. Because I want to get to know you again. Let's say you have a girlfriend, ne? And then you want to take her out like for your first date. Like pinda ungamisa kuyo. For your first dates. So like yeah, first dates. Like as mina mfana ngizokutshela ivara mina ngi-out yasekasi ne. Like angala ilokuthi noma bathi noma nginemali ne mina manginemali mangathi nje ngifuna ukuphuma chicken legeni yangithola KFC McD but we can't eat la kumele kube nama activities nyana yabo just to ukuthi sazane kangcono like I don't know if okay mina personally ne first date time ngaba ukuthi we go to the mall again and then Westgate to be specific and then khona arcade again we go to the arcade to play games si challenge ani yabo ukuze sobona ama weaknesses wethu nama strengths yeah man hayi ukuthi phela siyodla awu angali ukudla kumnandi but like you have to get to know umuntu obadla ukudla yena Nginama board games. Nginama board games. Singadlala ama board games sibone. Ngiyasho singahlala sesingaya se park senze picnic nyana se park udlala ama board games yangithola. Sazane. Yangithola. Khona ama board games yana mnandi nje yabo anama question yana uyangithola. But sisebenza ngesidlala sobayi2 chomi. Monopoly ke. Mbethe khona amanye ama board games maningi man ukuthi nje amanye sengakhohliwe yangithola. Okay, because angeke wazi what if ujola nomuntu onelo IQ. Ay. Inkinga leyo. Ay. Yabona? Na. Kumele uqale umchallenge umuntu wakho before. Manje ntana yami ukumbuza question. Yeah. So wena uyazithemba ingqondweni yakho ntana yami. I'm like you amelo mfana. I don't wanna but you uyakhona ukucabanga. Like yakhona ukucabanga, yakhona ukureason. Yeah, I can. Your IQ can be low but you can be umuntu omdala. Ngiyakwazi ukucabanga mfana. Yeah. Mara isidingo iziphendula kanje mina I don't think lo. Yeah, ungazidoubt. Ngiyangithola. Umuntu onelo IQ njani? Yeah. Uzothumbuzza the simplest question angakhona ukuyiphendula. Yeah. And they know like what is ukuphendula. Wonke ama questions wami meaning uyangiunderstand. Okay, ngiyakuthola. Yeah, so phelela ama question. Okay ke.
e-outing ke masiya dress code wise ithanda out enjani igcoke kanjani out yakho Firstly, asibuye emakhaya afanayo. So I can't be saying ke batla wa apara so as long as u clean how hlapile. Yeah, ungekho madlakadlaka. Then you okay. Anginandaba ufake Nike, ufake ini. I don't care because I'm personally akirati brand. I don't know if I make sense. Angeke uzungibone ngigqoke Nike nje. Yeah. So you prefer now local brands Yeah, but angeke ngithi ngifuna umuntu amagcoke sona so because hey guys, asibuye emakhaya afanayo. And we don't have the same taste and in everything. But as long as wapara clean man, ube clean. Okay. Excuse me. Manje ngitshele ke so if sinini sengiyavela ngithi ngizocheck sengishayida kiss or mathanda ke you don't mind mos I don't mind as long as you clean show me. But akere ke style sa how le nna ke na le style sa ka. Sekazibonela umzulu 10 nje makangazi kasi lakho bathi ngabulisi. Yeah, sisuke nje saba nama disturbance nyana yabo so yeah konje bengisase kubo ngithi uyizwile athini maka yeah like already sekazibachini type yaka okay bade type yami yazi akabuza okay tikubuzela so out i-type yakho yiphi emjideni as long as umuntu nake mchomo i-type yami I'm not done. You're not done. Not done. Okay, ube umuntu nake because I'm tall. Skin color, I don't have a preference. But ungabe mhlophe kakhulu phela manje ngathi baby girl. Ungabe nyama kakhulu manje ngathi usebenze mine. Iba right like me. Yeah, that's it. That's all. Okay, ready? Okay. Kwanza funa into ufuna ukubuza what's your love language feel? I love language sana. Acts of service, physical touch, and what's this? Yeah, I think those two are my top two. Yeah. Why so ubuza nama love language? Okay, so according to this entire show, nani type yakhe la show if do you think time? Oh, nani? Quality time. Okay, I feel. So, do you think Feli she's a match or? Yeah, she is a match because nje indaba shovayo I'm tired. Ngiyangithola wathi nje so nje almost every day ngiyakwazi ukuchecka ngithola imfethu khambani ukrende angikrende okay ngisase busy nyana sobuye sikhulume ngithola okay ngithola or even if noma ngithi nje angeke ngikhulume at least nje ngeke ngikhulume naye for the uyazi sometimes ifoni yabhora ngithola usho ukuthi emfethu yazini nje ngisathi ukubeka ifoni kancane ngisafuna ukusicabanga ngithola Angiyasho. Ngicabanga sise phoneini call me and then ngisicabanga soba yithi. Ngithi manje sofuna isikhathi nje sokuthi uzimamele nawe. Isikhathi ukuzimamela isikhathi sokufeka. No phela. Yeah. I get you because in a relationship you should give each other space. Yeah, ne. Because nizobhorana. Yabo. Yangithola nje yeah and nangapho ngokuthi ufuna nje awuthi elang naye. Mude but complexion Right. Uncle light, uncle dark. Right. No problem. Yang thought right nje yeah. Okay. Yeah, or konto safuna ukuyibuza. No, I sengifuna ukubona. Ngafuna sekajahile. Ujahile. Awufuna ukubona abantu. Before siyalapha. Oh, hayi. Okay, bafethu. Imauthi isigcwalise yini? Isigcwalise. Bafethu, don't forget to like and subscribe to the channel. Ufuna ini? Ukuze isandla sakho nje. Zo. Nasi go keep it love nasi. Nasi. Yeah, feel isandla sentombazane. Yasizwa. Hayi isandla sentombazane lezi. Hayi. Yo. Okay, that's enough. Oh, yazini uzuza catch yawo. Okay, sebafuna ukubonana yazi. So awusaqoke ehlaba.
Angizongibone mos ngizogcoka kanjani ngayo. Oh hayi okay hayi fele noma songa wakhipha wethu okay Chomi so angitshele unesikhathi singakanani usingile Man guys asimeni kancane ngalawo ma question. oh ayish bade wena care to share ukuthi fele nesikhathi singakanani or Thola ukuthi uyajola uzombuza ukuthi usesikhathi singakanani asingile. ethasikhulumele Wasungicabangela. Wasazi. Wasungicabangela. Excuse sorry. Now ngiyaxolisa ke. Oh my. Okay, angazi khona into esafuna ukuyazi. Wayebusa ngibuza ukuthi nginesikhathi singanani. Oh yeah. Nginabo ma 4 months. Usingile kuphela mara. Ngisingile. Yangithiwa nginabo ma 4 months. Ungabuza. Like single isn't like very single with no one. Maybe like ukuthi akekho umuntu ofletha naye. No, i-help her. Oh, i-help her. Service provider. Yeah, service provider. As ngwana to be honest when it comes to those things ish. Angikhoda angithola kakhulu yabo. Sizozwana mina nawe Juma. Nizozana. Clock it. Yeah. Okay, so oh, yeah, ngisanoma sene question. So manje mina ngi out yestrata yangithola. Like kimoto phela la strata eziningi soka utla ba re ngiboni outside eDobsonville, Abraham Fisher. I need to we out strata. Yeah. As long as ukhona ukuzibamba. Ungasi loose belt, then no problem. And nawe ungangipha ama reasons. hayi sazi leyo. Yabo everywhere. Okay. Uyibrola wonke umuntu. Hayi then it's fine because I can't change who you are, girl. Yeah. Bani Maria miyeka khuluma kanje. Wongathi hayi imo angisungule umuntu. Okay. Angithi manje ngiyamela ngithatha ukukhuluma so ngizokwazi. No, but still I'm not saying he's like that. I'm saying as long as angekho Angake- njalo, then I won't mind. Na feel But okay. if ungipha ama reasons ukuthi hey lo muntu ngathi sestradeni usestradeni vele. Yabona? Then I actually uzomela afule phela. Okay. Eseke. And unabo abangani babafana nje like close nabo like close uthola ukuthi sinongihlala nje ni2. Ngiyabuza. Okay, I have male friends ne, Yeah. but like I learned ukuthi singahlala eroomini sobathu no. Kichomi as in like hey ntwana izolo ngibambe yabona. Yeah. Cause vele nje mina nje ngomuntu nje ish. Hayi kanjalo like ngiyaziwa yangithola. Yabo like nje mina ngumuntu ogrand mfethu ngigrand yabo. Yeah, ngumuntu osharp nje but mangizela ngobuso ngizokuzela ngobuso. Awuthe sharp nje. Mara ngiyathi sharp. Yeah. Awuthe sharp. No, but ufana nami yabona mesisaqala right nami ngiba right mara mawufuna ukubona mawufuna ngubonisa ukuthi kimang coach if you want to be the player. So you do revenge yourself. Yes. Mongfebela. But no, listen, asilungisen la. Akiyethi revenge ka nthoyaka. No, I don't do that. But I show you how to play the game. So no unyoko una everything. Awukhona hali shem. Yeah. Man uyezwa. Angithi uzibona ungozi wena. Ngafuthi ngesuthi ngi dangerous angikho. Awukho. Yeah. Dangerous. Ngiyafar. Khefara ngozi. Ne on yakuzwa hayi so fun nje hayi Sesicedile ne. yeah Okay, azingicela nengenzile ne. Yeah, hayi khuleka ladies first khuleka yabo. So no ungazikhumule ngizokukhumula ne. Ngicela uvala amehlo ungavuli. Yeah. Don't open, please. Don't open. Now, whenever I feel yeah. Okay, I'll count down from 3 to 1. Uzwenza I'll count down. Oh. Yeah. So, yeah, 3, 2, 1. You can open. Yeah. Okay.
Lwandle. Oh, Lwandle. Ulwa. So should I guys leave you in khuluma or Yeah, kunafota. okay Ngashiya na mic. yeah kusondele Ngizosondela. Yo, ngathi ile nto nje bingimele vele. Oh, lento phezulu keke. Uyangithola mos. Okay. Mara muhle yazi. Thank you. You're not bad. Serious, I'm not bad. Ngiyabukeka. Ngiyaza. Yo. Angeke ukuthi umfana muhle. Ngiyabukeka, that's why ngithi ngiyabukeka na. Angeke ukuthi umfana muhle. Mara intombazane uzothi Angeke uthi umfana muhle. Okay, ngiyakuthola. Because abangani bakho bazothi abantwana bazomuhle. Yabona? I know how Ama-gents ama-gents aphila aphi kanjani. Okay. I think. Okay, ngikubuza ke. Unangaki? I'm turning 19. 19. Yeah. Okay. Ngicela nje ukuthola inamba yakho after la nje indaba yethu sicoce ngale if you don't mind. If you don't mind. I'll think about it. Kleiner Kleiner Khan. Njengoba sakhuluma so. Yeah. Ngizosicabanga. Uzocabanga. Okay. Mara vele nama question yana onawo nje. Wena una Mina. Tingbo ish. ask anything but don't be too personal. Okay, I won't be personal. Ngawari. Phela ibuko labazali. Abazali vele siyabazi badokuthanda indaba sometimes. Okay. Okay, njengoba bengisho ukuthi nginokuba estradini ne. Sometimes unokungithola nje uthola ukuthi ngisegroupini yamantombazana ngithola. Hamba nawo. Yeah. Niyaphi? Thola ukuthi sometimes phela banokungivakashela base bazwaka ukuthi intwana sokushayela around. Bakuvakashela? Angeke ukuthi mara ke zayiwana angeke alapho bayazi. You can't come alone. Nele nize baze bayicrew. Ngisobloma because I can't ukuthi noma okay masithi baza bayibo my 4. Okay, asithi ngibheke wena ke. I can't ukuthi ngilokhu ngibhizi ngibamba phambi kwabo ngithola. That's why ngizokhona ukuzibamba. That's why ngithini mabaze sebabonke. Yabo. Yeah nje noma banokungivakashela nje kakhulu. That's why ngisho ukuthi ngumuntu oright mina yabo. Anginante bhayi. Okay ke. Thanda lesimali sakho yazi. Okay. don't go notices okay we are at the conclusion of episode ne so ngifuna ukwazi mina yabo yeah nabantu bazi ukuthi is it a match or what ngithola so ethi ngiqale ngayifile nje yami Awuthami. so yifele uthi wena uzibonele match ori Ayibana mina sengizibonela yena mfana. Sengizibonela yena. Sabona okunye hayi. Sengibona yena ama Sho kanje ebhayike manje mangana yami ntana yami vele bengizovumelana nawe okay baby girl Sasicabanga guys. usazicabanga mara ayisebenzi kanjalo limas yangithola is it a match or no Between yabo. in between mara Usafuna ukubona i-height akithi. usafuna ukubona height I-height ukuthi iyavuma na. hayi angazi so But i-personality nama-looks asho. yeah so to me guys it seems like it's not a match yabo Why? uma usufuna ukubona height No, okay. Singama asimecho msibone height. oh imani ke siboneni okay umuntu kunomama. hayi mara mude fela okay yeah okay Match. it's a match Lesingakhuluma fela phela angithi okay ayi match. it's a match okay wafethu it's a match yabo ayi chithi lamhlanje samba kamnandi samba on more good news asazoyikhuluma so yeah after I think was chama number or whatsoever Wabona indaba zethu manje. oh sorry okay wafethu ayi yeah sonibona awuna intro nyana fethu baba bayise Outro chomi. outro so okay Don't forget to but though share and like subscribe. okay feel Yeah.
wena una And comment intro down yakho below nje yami like ukuthi ngithandeni. ngiyithola. Mina nginayo mfana that. Boma school for abantwana lezi zinto. Why about school for abantwana? Yes, boma. Yeah. Okay, yeah, don't forget to like and subscribe afet. Yeah. And comment down below. Yeah. Peace. Danko. Oh yeah. Danko,